It was 2009 ngiyinani enyangeni yesi-9 mayenzakala lento ukubona ukuthi no ubuloyi buyasipana. Bengabelieve lento ukuthi hayi ubuloyi buyasipana benza suka Tonyana makhatha lento lokudlala ngemali yakhe. Ngathi bangilele ebusuku hayi baba zafika izinto zakamadala. Ngizwa ngathi ngilele nomuntu wesifazane understand but omdala. Ngiyena nomuntu wesifazane kusho manje. Hayibo. Umuntu wesifazane uvela kuphi manje? Hayi mangivuka ekuseni mana ngivuka vele kusho manje ijoke vele sengidubulile sengishayile kusho manje AK47 manzi nte umuntu ukhonzezayo wona mangilandelele bathi no lo muntu sekakushayile uthatha isidoda sakho ufuna nje ukuthi wena ube yisiyoyo straight baphinde uthola abantwana every day mangilele futhi omdala njalo nje ziyaziphumela kuba ngathi ngilele nomuntu wesifazane every time kusho lento bayibiza ngani bayibiza ngomamlambo mawusazizwa isitori sakaMamlambo ukuthi uMamlambo uyaphila kusho manje inyoka ephilayo kusho wena nje uyayifila but manje awuyiboni uyayifila kusho manje manje ngilele nomuntu manje nawe uzuqhuma uqhumise kwenkomo uyangi-understand kuba ngathi manje ushaye phakathi kanti no manje baso bayazidraina bayayidraina kusho manje ubudoda bakho bayabudraina from 2009 until manje. Rolex. Eksema fethu sanibona la. Ngicela sicizele Hotman. Bafethu siyabonga lapho emakhaya Hotman I'm in the house. Oh Montizo. Bafethu siyabonga. Thank you so much Bafethu so to podcast Paranormal Show. It's in your space Bafethu. Once again thank you so much for tuning in. Thank you so much for choosing us Bafethu. As you know by now, Sipho Hatebe is my name. Upongana Mthimkhulu Mashiyamahle. Ungelengele Bafethu, we're in your space, we're in our space. We really appreciate you for coming through. We really appreciate you for choosing us Bafethu. We know, as I always say, so many podcasts are there, which is very good. Very good. We need more of them. Good quality content Bafethu sifuna. Let us grow. We can do this Bafethu. Let's go. Bafethu, please don't forget to like, subscribe, hit the notification button. Let us know what you think. Share our stories Bafethu and continue to make us big Bafethu. As we grow together, the more we grow, the more we'll have these shows Bafethu. And we'll end up taking over Bafethu. Who knows? I understand. Become the giants of the industry. But I will also just take through up and coming podcast Bafethu abazodinga usizo. That is the main aim is on our side. It is possible. It is once you believe, all things are possible. Thank you Bafethu. So don't you go nowhere. Mfana? Uzethi mfana? Ugrand. No siyabonga mfana. Uzwakele mfana. Angizwakele futhi. Ngicela ungitshela yaseCharlton, how did you hear or how did you get to know about this audio podcast? No mfethu ngibe ngitshela usisibani national company ngikholwa kithi. Okay. Usisitele kusho agent le. Oh okay, uMazethe. Yeah, umazeshe. Yeah. Khona ngitransfere kuye ngithola. Okay. Yeah, wathi hayi la, shoot mama ufuna ukula idea ngesitolo sakho kanjalo. Hayi, bese ngathi hayi khona sona sure. Okay. Uke wayicheck wayibukela? Angazi ngayicheck ngakabukela. Okay. So do you understand ukuthi uva? No, ngi-understand ukuthi but manje uthi show ukuthi manje igama la yini. Yeah, okay. Usendaweni ezokwenza ube famous. Uzoba famous. Uyathanda ukuba famous? Sure. Ngathi ukho sure mfana. No, uyathanda ukuba famous. Sure. Welcome. This is your moment of fame. He's a face. No, thank you for joining us Asemzini. Mfana, ngicela usazise many millions of viewers are watching you right now. Let us know ukuthi ubani, nokuthi uphuma phi, nokuthi ukhule kanjani, ukhule nabo bani. Mina igama ngosikhumbuzo, sibonga kwaMalinga, Dlalisakani, Mashona. Mashona la represent Mashona njengoba ngapha eSoweto. Nice one. Yeah, mfethu mina ngikhule ngi-Outer Fedi. But manje ngagcine sengithemta usathane ngezinto zama-witchcraft, ngagcine sengiwela nezinto zokubhema. Understand? Yeah, impilo yami nje iyaphazamiseka nje lapho. Kanti mase ngihamba ngithola ukuthi hayi no inkinga kahle isejardini. Okay. Yeah, wonderful. Ningakhe ekhaya? Say 3. Ama-siblings? Owesingakhona? Mina ngokugcina. Ugcina. Last born? Last born. Okay. Ukhulu njani nje general?
No, ngikhule ngi-out sharp nobhuti omdala sure. Yeah, bongekho stoti. Hayi bengekho stoti bhuti omdala. Uzithulele. Bengizithulele. Yeah. Mara mawuringa nami ngizoringa nawe. Yeah, sure. Ushoba nabashoba. Yeah, mawungathi quiet nami ngiba quiet bhuti omdala. Yeza semashona. Kahle. Linjani ikasi lakhe emashona? Ikasi linjani? Hayi ikasi lisharp na bhuti omdala ngizona sure ikasi lisharp bhuti omdala. I-culture yakhona nje, unemployment, i-crime injani? Or zikrene, it's No, something shuthi igrand nobhuti omdala nethi manje uyazi crime shuthi manje uyela kakhulu kulamajida lawa afulishako understand. Yeah. lezi zingikaza Yeah. kakhulu. Okay. Alright, Skuro, siyabonga mfana ukuthi usijoyine mfanahle. Ngicela singene endabeni ukuthi uSkuro usiphathele mfanahle mfana. Sure bhuti omdala. Oh bhuti omdala mina nje uba ngizila bhuti omdala ngize kushuthi manje nge-witchcraft kahle kahle. Witchcraft, Sure. Shuthi manje mina ngashaya ejaridini. Ngashaya umadala. Ejardini. Ya la ngihlala khona ngashaya shuthi manje i-time kushuthi manje stepfather sami. Stepfather. Yeah, stepfather sami sure. Futhi stepfather sami singishaya kanje kushuthi manje bekumuntu ngathi bekangidlela umona ngoba manje bekabona ukuthi no le ntwana le man mangizoyeka manje izoya phambili. Uyangi-understand ngoba manje i-time lami kahle kahle ngizalayo umsolomani. Somali. Yeah, eSomalia sure. Serious? Yeah, manje umadali angazi umona usuke kuphi kuye. Uthola sure. But no le ntwana le athi ngithi fahla ngamakhathakhatha. Ngishaya ngamakhathakhatha ngagcina kujema zonke izinto nengqondo yami nsi wasesistep. Ingqondo nayo yami nsi akekho sipanayo kushuthi manje mina nesi2 ku-time kushuthi manje yimi nesistep. Bese ikhuluma endala umntana we-time ade sihlala nalo. Okay. Sure. Skura, ish. Okay, it is in the so. Ithema lakho biological ubani? Is Arnaldo is of Kapatia. Okay, say that slow, Skura. Arnaldo is Arnaldo. of Kapatia. Shutu Kapatia is born. Kapatia. Yeah, Kapatia. Kapatia. Is Kapatia. Kapatia. Yes. As no Kapatia. Let's part in you. Or I look Kapatia. Yeah, I think it's like yeah, ngithola. So usebenzisa siphi isibongo? No manje ngisebenzisa isibongo se-Olid. Sebenzisa umalingo sure. Umalingo or not lesiya. Yeah. Bahlawulile? No, madala azange aqede wona bhuti omdala. Azange aqede. Okay, but you still with your father, you know him. Yeah, ngamyena yeah. Hayi kusupporta mfethu. Hayi ngisupporti. Ngoba manje unabantwana abaningi ngithola bayatshala. Bayatshala wona bhuti omdala. Ngasho ukuthi mhlambe si-35 kuye. Besi-40 kufe 5. Si-35 different serious ubaba nasi bhuti omdala. Wait time akuphela. Yeah, uthime kuphela. Mara different mothers. What? Njengoba ngikutshela bhuti omdala ngikhohlisa ngidlala ngawo bhuti omdala. So say that I can be ngaki kwabhora 5. Besi-40 ngwabhola 5 si-35. Abantu abaningi mawutshela story ababelieve. It's unbelievable. Please mara manje mangakhomba amafoto manje ungasho ukuthi yes. Ngile kanti iSulumane mfethu straight show. Dala aploma ngayekazi. Yeah, ublome ngaphi kasi isikhathi eside ngabo 90s. Shuthi sino sisalele ngapha nesisteri. Yeah. For long. Yeah. Okay. That's very interesting. Sure. Okay, Skura, sizoyibona indaba yakhe ngelinye ilanga mfana. Ithi singene endabeni kaMadala. Iqale kuphi iqale kanjani indaba ukuthi manje uMadala yenza lento ayithunini? No, umadala kushuthi manje ugcina ngidlela umona kushuthi manje ubabona no le ntwana le mani inesipho kahle kahle intwana izophumelela iyezovusa le charity le you understand athi ngizama ukuthi ngenzeni ngilaya umama wabo ngivalele intwana Obeka la iolili. yeah bekalaya iolili sure Kuyingosi yakhe. bekalaya iolili ngami kushuthi manje andibazo ngishanga amakhathakhatha afuna ukuthi ngibe kushuthi manje into nje kube ngathi manje sengiphenduka isiyoyo wena bhuti omdala ngithola ngibe yinto nje kushuthi manje ngibe ibhomputi yabona into ibhomputi mawuhlezi uyathatha uyashift ubika uyathatha uyashift ubika ngiyafuna ngenza into enjalo ngagcina vele sekuphenduka sekunjalo. Okay, Skura, please just narrate the whole story. When did you start and how did it go about? It was 2009 ngiyinani enyangeni yesi9 mayenzakala lento ukubona ukuthi no ubuloyi buyasipana bengabelieve lento ukuthi hayi ubuloyi buyasipana benza suka tonyana amakhathakhatha lento lokudlala ngemali yakhe lo muntu lo kangokuthi uloyi umuntu i5 ngathi bangilele ebusuku hayi baba zafika izinto zakamadala azafika zangifike izinto zakamadala bhuti omdala ngishanga amakhathakhatha umadala futhi manje mangilele hayi man
ngizwa ngathi ngilele nomuntu wesifazane ngi-understand bhuti omdala ngile nomuntu wesifazane kusho ukuthi manje hayibo umuntu wesifazane uvela kuphi manje hayi mangivuka ekuseni mani hayi ngivuka vele kusho ukuthi manje ijoke vele amabhola kusho ukuthi manje straight sengidubulile sengishayile kusho ukuthi manje AK47 ngimanzi nte manje kwenzakalanga 1+1 isithula no yazi ukuthini la athi ngizama ukuthi le ndaba ngiyilandisise kahle umuntu ukhonzezayo wona mangilandelele bathi no lo muntu sekakushayile uthatha isidoda sakho ufuna nje ukuthi wena ube yisiyoyo straight baphinde uthola abantwana ube intonyana yokudlala uyangi-understand bese ngiphenduka iblompoti vele endlini bengasaphumi ngaphandle every fucking time mangilele every day mangilele bhuti omdala njalo nje ziyaziphumela kuba ngathi ngilele nomuntu wesifazane every time shuthi lento bayibiza ngani bayibiza ngomamlambo mawusazizwile isitori sakamamlambo ukuthi umamlambo uyaphila shuthi manje inyoka ephilayo shuthi wena nje uyayifila but manje awuyiboni uyayifila shuthi manje ngilele nomuntu manje nawe uzukuqhuma uqhumise kwenkomo uyangi-understand kuba ngathi manje ushaye phakathi kanti no manje baso bayazidraina bayayidraina kushuthi manje ubudoda bakho bayabudraina from 2009 until manje. Okay. Sure usizo bekhanda ngithola manje wena bhuti omdala shuthi manje usizo mangithola kushuthi manje kulo muntu esitshetsha naye angisebenze but still nakhona man lento lena manje sangikhawaza still into eshuthi manje sayenzakala namanje bhuti omdala uyangi-understand manje ubesayenzakala lento le shuthi manje sengumuntu vele kahle kahle bese ngigive upile empilweni nje empilweni straight manje lo muntu usukuyangisiza mangisiza nje lo muntu nezinto lezi zenza siziyajika manje zibuyela kuyo madala lezi zinto but manje la yima ngithi manje azeziphume same time uyangi-understand angezisuke same time shuthi manje lento le so manje ziyaphuma zibuyela kuyo ngithe mangilele ngobuye ubusuku mara manje 2026 mangilele kushuthi manje ngezwe ngathi contact ephumayo ithi qhu uyabona makusuka all brain ithi qhu yasuka lento kushuthi manje iqhuma lento le iyahamba mina ngenzani ngiwela phansi but mangiwela phansi kanjani engubeni ngumuntu ofile ngifile straight kusho kona ukuthi kuthini lento le siyaphuma kuphi emzimbeni but manje siya kuphi siya kumnikazi wayo njalo masilele endlini qhuma amazenke icover shama flate uyangi-understand bhuti omdala icover shama flate yes shuthi ziyamemeza kahle kahle shuthi manje zihlala phezu kwamazenke kwabona ziyamemeza kushuthi manje bhuti omdala njalo nje kushuthi manje ngolele uyeza kugijima izinto lapha ejardini kushuthi manje umadala longisiza wathi nokhululeka lento lezi manje sezifuna yena sezibuyela kuye lo muntu lo izinto zakhe manje sesizithatha sesizibisela kuye lo muntu lo zaphenduka zaya kuye njengoba zikuye manje sekumuntu naye shuthi manje sekalami ngathini manje umuntu nje naye shuthi manje sekahlezi manje ashaya uvalo nevalo belishaya mina sesishaya yena manje nokususwa nje intonyana encane nje uyangi-understand bhuti omdala okubonako isithunzi nje uyathuka Scooter, you guys stay in the same house? Yes, sihlala endlini ewa bhuti omdala yes manje long. isikhathi athi ngikhulise uye wena bhuti omdala wasithatha sisebancane umadala yes Stefano umadala maqeda ukuhamba wasithatha sisebancane wasikhulisa wasingenisa esigele shuthi wahamba lenyanga umuntu osanda inyanga wathi makahamba wabona ukuthi okay kahle la inkinga la mangizobayeka labantwana laba engasebami lapho bazophumelela nebazovusa lo muzi lo into enjengaleyo shuthi maye bekanomona ngathi kahle uyangi-understand wena bhuti omdala bekanomona ngathi so manje lezi zinto zajika zabuyela kuyo manje kunzima ukuthi ezeyima azoqolisa but manje uyabona ukuthi no lentwana manje le siyashintsha bengibona umzimba wonke namanje nje bhuti omdala mangihamba nje shuthi manje la endleleni ngishiswa ilanga ngivile ngijuluke kuphethe kuphuma lesimele siphuma ngamaphoza uzukunuka inyawo kunuka ini shuthi ngigezile ngiclean but manje lesi simele singapheli asipheli leso simele leso shuthi sort of like bangifaka izizwe bangifaka ilwane understand asipheli leso simele shuthi manje simele engitshela ukuthi ngiyophila naso kushuthi manje ngize ngiyofa the way kungakhona manje sengize ngi-acceptile ukuthi manje yonke into kushuthi manje zilime ezitsheni but manje uNkulunkulu ngiyathi ngizophila ngizosurvive because la ngiphumile kule demon leli bekangifake kulo sengiyazizwa ukuthi ngumuntu beke uhlale nami kanje bhuti omdala ungibheka nje ngithusa ngigrayish angibona manje njani sengiyazama ukuthi ngibe brown bone nyana bengigrayish bhuti omdala bengenye into angikhohlisi bengenye into straight ngithusa angihlali nabantu bengahlali nabantu kanje mina bhuti omdala hayi
At all at all. Hayi ngihlala nabantu ufuna uzibona ngiyi-one shuthi manje nginesofa lami shuthi manje ukuthi la kuhlala isikhumba senjendala akufuneki omunye umuntu lapho uyangi-understand bhuti omdala. Manje le nto le bhuti omdala yiyo into bengikhawatha le bhuti omdala namanje sangikhawatha shuthi manje sengikhawatha ile simele shuthi manje sisemzimbeni ngoba yena into emele ayenze kumele ahambe ayokhipha la mabhodlela wafaka ejaridini lapha kwakhe ngoba yiwo la asangiqindezela shuthi manje usizo ngiyalithola ne but manje izinto azifakile zi-strong lelwana ayifakile zi-strong kumele yena azazikhiphe laphaya manje uyasaba ukuzikhipha ngoba manje uyazikhipha ziyoqhuma bese naye sekayaqala-ke shuthi manje akasahlaphukelwa shuthi manje naye sekabadarimakari njengamnjobe ngidarimakari ngoba yena manje ziyamshaya manje naye shuthi manje umuntu makahamba bafike emakuleni thap sekuwumuntu oqhamayo naye unomfazi mali uyaqhama naye manje unomfazi. yes unomamama but manje uyaqhama manje uyangi-understand ukuthi uma ngithi uyaqhama ngisho ukuthini makazoya emakuleni once wafika eshop shuthi manje makathenga nje shuthi naye isidoda sakhe siyazidubulela phahla uyangi-understand lezi zinto shuthi manje sezibuyele kuye lezi zinto bekazifake kimi uyangi-understand mina lo madala ubuyisa amandla ami kimi shuthi manje uyangi-understand ya manje azithatha azibuyisela kuye sezibuyela kuye lezi zinto lezi yeah sure. Skura ithi sisithi nje kancane ukuhoxisa kancane. So when and how did you confirm ukuthi yonke le nto enziwa amadala i-stepfather? Le nto le bhuti omdala kushuthi manje bengiyisola mina from 2014 bengisola ukuthi no manje umuntu ongikhawathako lawo madala mama bese ngihlezi ngiqabana naye time mina two umuntu kushuthi manje bengiqabana naye manje ngizibuza lo muntu bengaqabani naye lo ukusuka nje ngento nyane encane nje sisiyaqabana mina naye sizawudluzisana sekathi ngithathile ungathathanga nix uyangi-understand yasuka kanjalo le nto le ngabona ukuthi no yazi ukuthini mangizobuyela e-church la bazongihlahlula e-church bangihlahlule e-church ukuthi no umuntu okukhawathayo umuntu ohlala naye endlini yilo naye wazi waconfessa ngomlomo wakhe ukuthi no kahlahle umuntu okushaya amakhathakhatha yini but manje angangize ngithathe yami imali ngihambe ngiyokusiza futhi uyangi-understand ngeke ngize ngiyokusiza manje ngazibuthi kanjani ngeke uzongisiza manje kube ningishaye u futhi uyajabula ungibona ngale ndlela engingayo uyajabula ungibona kushuthi manje ngiyisipoko esihambayo esifile kushuthi manje but ngiyaphila mara manje mina the way ngizibona khona ngifile futhi uyajabula adano ini manje inkinga ngisakuthi mangizokusiza lezi zinto ezosuke zenzeni esibuyekiwe uzenze kanjani lezi zinto lezi mawuzosaba ukuthi zizobuya kuwe kushuthi le nto uyenze ngenhloso kushuthi uyajabula imali ngize ngayithola kumama nje wangibhizi nami ngisahamba le process ngihamba udoctor kushuthi manje uyilo doctor ongisiza angakabi sharp hlezi njengomuntu ozivalela endlini bhuti omdala nalesi kumele ngitshela ngasasipheli kushuthi manje emzimbeni asipheli ngathenga amakholoni ngithenga ini uyafana makuqala kushisa ilanga ngaswetha nje bhuti omdala ngigezile inyawo bhuti omdala kushuthi manje ngigeze yonke indawo ngizele uzuza hayi man no man umuntu ngathi phara uyangi-understand bhuti omdala I'm sorry kusho kanjalo ngithola bhuti omdala but you understand ukuthi lo mtshita waba nasimele lesi yangithola ngigezile lo muntu sharp uclean lo muntu lo discipline but manje the way angakhona lesimele lesi kanti no le situation engibhekene nayo unzima kimi bhuti omdala unzima straight liva manje i-stepfather sikhona ngihlala naso. So Skura, you say he confessed ukuthi he's the one who's doing this to you. Yes, uconfessing wakho umlomo. Bavumelana noma ukhoyisi asambe siyomsiza ke. Wavuma ngalelo langa umama athi asambe siyomsiza. Awuchiki umama saqala khipha imali sekayijika yena. Hayi mina ngisayingena ngize ngisiza lo muntu izinto ezizobuya kimi. Azange aphinda avuma. Sukela namhlanje. Kanti usizo ngithola manje 2026 since from 2009 ngiyinani maqedwe ngishaya amakhathakhatha ngalo ukubona lento ukuthi hey ngishayiwe la thola bhuti omdala. So Skura, the guy says he cannot proceed with you because of the fear ukuthi zizobuya kuye into lezi. So he knows very well ukuthi mangaqala what mangaqala yena akhipha imali bese angithi makhipha imali mele sihambe naye senyangeni makuye enyangeni inyanga izohlanganisa amakhathakhatha bese imtshela ukuthi uzovuma ukuthi yebo bese iminyanga imtshela hamba ukhipha lamabhodlela wakho ubone ukuthi wakhipha kanjani amabhodlela wakho or ulandele inyanga le efika yasebenza le jaridi le ikhiphe lamabhodlela lawo naleyo nyanga le na ngeke izivume
phela bona bebangalungisi bebayenzani bebamosha you understand kunzima ukukhipha lamabhodlela lapha phansi bhuti omdala. So you guys are aware ukuthi kunamabhodlela Akhona neGrootman lami dizili yakhe shoot manje phezukalo lelo bhodlela elinye lakhona akhona umbhodlela ejardini bhuti omdala amayibe kawafaka egate shoot manje ayidrem bhodlela khona amayibe elweni bayafaka egate alwana alifake shoot manje khona elendlu elwana alifake ngase toilet ubhuti wami waze wayakha shoot manje kuleyo ndawo le wayakha phezukalo nini makawenza igardening lapha ikhona ngase gate wathola imimesi zangaphinda enza igardening but ibhodlela zange liphume ngobhodlela bayalishwithela liya phansi understand bhuti omdala mazofika ubungenile lapha wafika walithinta kube mhlamba kaboni or mhlamba ucripple or mhlambe beyayoba ngenye indlela wangala lapho kwenza igardening ejardini bhuti wami understand bhuti omdala ngala lapho waze wakhipha le ntambo lezi madala bekazifakile shoot manje athi uqinisa indlu kano yizo le ntambo lezingenza ukuthi manje ngicine sengisangana ngizivaleni bese ngisho ukuthi ngiphenduke like umkhovu udlayo crazy nje ngumkhovu shoot manje endlini mina bhuti omdala ngahle njengoba ngihleli nani kanje ingqondo iveli jike nje shoot manje sengumuntu oqasukile manje uya understand manje ngiyajika manje shoot manje kukhuluma amalimi shoot manje uyabona like umuntu okhuluma ngamalimi mara ngiyimi but manje kukhuluma lento phakathi shoot manje sengiyakuthuka ngiyakufoka ini ngithola ngitshela nje so the way uya understand bhuti omdala so manje lento le bhuti omdala iyo le ngikhawathela so angihlezi ngizivalele endlini bhuti omdala but manje usizo ngiyalithola kancane phela manje bangisiza manje not ukuthi manje lento yovele iyenzeni iphume same time isayothatha isikhathi because it was 2009 manje 2026 but manje ngithole umuntu oyaziwo lento le futhi manje ukuthi lo izizizwe ilwane kahle ngomthetho mindlo zami likhulu bekumele kahle kube ngumuntu waduka neso kube ngasuka la ngahamba ngenyawo ngaye eMozambique ngenyawo but manje uNkulunkulu ngathi no yabona le ndlela esengithathile le yangijikise Phosphorus marobotsini angisaya ndizi ngibuyele emuva ekhaya ngolo le demon ngihlasele khona lapha ejardini ngoba umama usesekhona lapha ejardini sister laze laphuma la yogana ngenxa yami yalento layibona kimi ukuthi no yazi ukuthini kuhlungu mfethu mangimbona ngendlela ngayo hlala nomuntu wakho sister manje ngasehlala ejardini ngiselenyiwane ejardini bhuti omdala oledi nestefar eGrootman shoot manje ngashuta kahlala ejardini ngoba umuntu naye shoota we understand uyashuta but manje uhlezi sespanning time na 2 yeah umuntu unokubuya nje mhlambe ngabo end of you understand asibone bese uyahamba futhi si-trade nejardini kunzima bhuti omdala impilo engiyiphilayo kunzima lapha ejardini ngeke ngithi ngizenzile bhuti omdala ngenxa yomona ngimona straight ngithola manje mangumbheka nje kanje angina stress naye ngiyambheka mara ngithi lo mathalalo yazi enhle kunokumcabangela ezinye izinto ngithola bhuti omdala but manje ngithi yazi ukuthini lo muntu ngikhulisile ukuthini lento le ayenzile uyenze ngenhloso but egcineni usizo ngizolithola ngizoba sharp ngoba namanje ngibhizi ngisongilwisana nempilo futhi manje bhuti omdala uyangithola. So why andobona kanjini uthole usasekhona ngoba uyisituation eyenzeke akhona angisorry bhuti omdala ngiphinda angithi stepfather sakho yes ukuthole like ukhona already uma already or yilo ma situation ukuthi lento uyenzeke like akhona no ungithola manje usithole sesikhona ku-oledi mara sesebancane understand yeah because I'm trying to understand yes not to say at least but if maybe you would say okay maybe uyenzeke akhona vele then it's like but if ukuthola da then usithole vele ku-oledi nakuthi manje usithole vele abe sesebancane but bese singakazihambile besesebancane straight besesengamaswana unengosi yena unengosi ewani le yeGrootman lami lesihlala nalo yeah unomntwana we1 nakuthi manje kuye sifike si2 yimi nesister so Max so okay like in this situation of these dudes of course he's gonna see this thing is abanjani like endlini like i situation maybe when your other siblings mabayibona lento nayo umnikazi noma already bobhikile bazoyiperceive kanjani babazobukela lishona futhi umntala bazoyibukela futhi umntala mina I'm sorry to say I don't care ukuthi bayibona kanjani because mina ngiphukile emoyeni yabo nginomhlanje ilento engiyiyo imisebenzi yakhe uya understand so manje into kumele ngikhiphe esifubeni ngoba bengamthola umuntu bengikhuluma naye manje ngikwazi not ukuthi mhlambe ngichaza ukuzovela kuma camera no
lento le kusho ukuthi manje yabona nami ngiba relieve manje ukuthi manje ngiya-experience ukuthi manje ithi ngiyikhiphe lento ukuthi uzoyibona akayibona I don't care bhuti omdala ukuthi nabo family bayayibona bayayibona anginandaba bhuti omdala because uyazi iqiniso uyalazi baze bathi bafuna ukwenza i-family meeting wanqaba ukuthi ingayenziwa i-family meeting sizomsiza lo muntu nako namhlanje akangisizi manje kungcono ithukuthuku zakhe zibuyile uyabona namhlanje ngiphenduka nginuku wena ungasho ukuthi hey lo mjida lo mara beka u-fresh but manje unalesimelo understand ngibole ngaphakathi bhuti omdala mangiye esibhedlela ngiyongena kuma-history kuphi ababoni nix but manje njengoba mange umuntu uyabazi abantu besinda ngisho banginika amakhathakhathi sebenzisa amakhathakhathi uphuze wona uzoba sharp kona manje ngigcine nami sengiphela ithemba ukuthi nazo izinto azisebenzi man azingisize nganezo uyangi-understand bhuti omdala ya side lesikhathi lesi hlezi njalo ngizivalele ingubo mhlawumbe ngizosha kayi-3 enyangeni yeah impahla lezi njengoba ngizigqokile manje mangizozikhipha ziba nesinye isimelo nabhuti omdala uyangi-understand esinye isimelo esiblind kakhulu shuthi manje lento le wayibopha kushuthi manje no lo ngiyambopha ukuthi manje angathandwa abantu wena bhuti omdala ngaze ngaluza umama engosi not ukuthi mhlambe uyanginyanya or kanjani shuthi manje we sengakhona wena bhuti omdala ukuthi hayi man ngeze ngiphile nalo muntu lo uyangithola shuthi manje ngiyaphila kubo but mina mangizibona ngifile mina ngisidumbu ngishuthi manje ngathini ngife ngihamba kahle uyangi-understand ngife ngihamba mina straight because manje senginuku bhuti omdala straight njengoba ngizophuma manje la elangeni manje kuzinwaya manje bhuti omdala amaphoze bhuti omdala mawaqala ngathi ayavuleka ilanga mangishisa ilanga bhuti omdala mele ngize ngiphile ngama-sweet ngiphile ngamanzi ngiphile nga-something shuthi manje ukuthi ngivale lokuqhabanga na bhuti omdala ngi-understand impilo engiyiphilayo bhuti omdala enzima mina eyami impilo shuthi manje. Where is your dad, Skura? Sorry? Where is your dad now? Ubabami lo babami straight ukhona uyaphila useMozambique. useMozambique. Has he done something for you? Is he helping you out? Have you spoken to him? Naye ngamtshela sathi saya kokuqala masiyomvisita naye masimtshela le story lesi wathi no thina maSulumane asihambi lezinto lezi zobunyanga ngithola mele nje uhambe esontweni ngithi manje isonto longisiza ngani ngoba lento le demon lento le usangingisa kubo ala nabo bayongitshela ukuthi njalo mele ngihlezi ngiguqa ngedolo ngithuza ngiguqa ngedolo angeke umoya ngeke uzungisize at least ngithola umuntu wesintu. But nawe esayidini uyahamba uyazihamba inyanga esayidini athi ngiyazihamba for ukuzisiza for intombi uyangi-understand manje umuntu onjani makazohamba inyanga for intombi mele ngithini mina bhuti omdala mele ngithini thema lami lelo for intombi yes uthi ngiyazihamba and uyawaphatha amabhodlela amancane amakhathakhathi athi yabona le manje ngafika kuye manje ziyakhala manje mina phela azikhala mina kimi zikhala ngokuthi ngiyafa. Skura, so you didn't come here Uzomoko had to exaggerate and then we've got millions of viewers that I'm listening to. No, bhuti omdala njengoba ngizela kushuthi manje ngize ngizokhipha into esesifubeni sami kushuthi manje bhuti omdala into enzakala kimi. Bhuti omdala kumanje ngiyisimele kumanje nginuka ngihamba kumanje mhlambe nawe uyangizwa bhuti omdala but manje ngoba uya-understand ukuthi ngize ngestory esiso uya-understand bhuti lento seyiphila kimi manje lo madala ngisiza ukuthi ngizokusiza but uzoba sharp but manje bekezela ngangithola bekezela uzoba right manje mina njengami sengihamba isikhathi eside and manje ziningi le mali ngisonke ngizikhipha njalo kwesikhathi mhlawumbe after 3 months kumele ngikhiphe bo 2.5 yangithola bhuti omdala manje lento le uyanginika amakhathakhathi uyangisiza yena mara sekunomehluko uyabona umehluko ngithola but manje that smell esisemzimbeni unzima bhuti omdala akahlali namadala kanje sibhekane emehlweni sekumuntu oshalazelako mayayibona inyoka kushuthi mayofuna ukuthi awela amaqanda ashalazela akangibheki straight emehlweni kanje. Umuntu ufuna ukubuza la. Yeah, sure. Something. Sure bhuti omdala. So khona into engifuna ukubuza la. So suthi ebusuku every day. Asho tete. Sure bhuti omdala, sure bhuti omdala, sure. Ziyaziphumela bhuti omdala. Uyazi ngithi bathini Sidudla somoya. Yeah, uyangithola. Sure. Kuba ngathi into enjalo bro. Khahla njalo kuyakhahlela bhuti omdala. Kuyakhahlela. Bhuti omdala kushuthi manje ngisebuthongweni ngilele but manje ngiyeza ukuthi manje ngilele nesidudla la ngisho kushuthi manje nami ngiyazizwa ukuthi manje uyabona mos mawufile ngibhodliswa kwenkomo ngathi manje vele ngumbambini kanti hayi bhuti omdala. Ile nto kushuthi manje sokuyangimunga but manje oba lo madala sekangisiza manje
seyivuka nje ikhahlele ngabo 12 kudu uthi manje idubula isadubule na bhuti omdala angithola yena sekabuyisa amandla wami ngoba beseyifile la ile wena bhuti omdala beseyifile straight Buza la ukuthi mawuvuka ekuseni kwenzakala. no mayasho ukuthi manje sengiyindoda sengibuyile esimeni sami mangivuka ekuseni bengidedela bengivuka ekuseni ngimanzi Yeah, sengimzimbeni uzizwa kanjani? hayi mani ngiyezwa ukuthi man kunomehlungu ngathi bengilele umuntu wesifazane uyangithola bhuti omdala ngisho ukuthi bangi-understand bhuti omdala sure Manje mawuthola umampela ke beba more since ngathi bone-energy or beba opposite. no mangithola umuntu omampela bhuti omdala Yeah. mangithola umuntu omampela bhuti omdala wanthi nje ngamkhumula wanthi nje ngayithi siyadedela dedela ngakahluli hayi ngayithi kwala asishana manje uyayibona bhuti omdala bengi-stress leya i-stress bhuti omdala stress indaba yami bhuti omdala manje yabona namanje nje imali seyivuka seyama nje kuphela ayisaqhitha ayisadubula ngiyasho ukuthi usizo sengilitholile So Skuri, Monza, so Skura ingozi nayo. yanginayo ingozi bhuti omdala Zingaki? i-1 Iwan. yeah hayi ntombazana Umama ingozi. Ukhona. ukhona naye but manje sisazwani naye Ansazwana. hayi le situation ukuthi hayi wena mani wena nje masiqala seyindayenyini manje manje sobrijile sodubulile singakafiki nakafuthi ondaba uyabona manje ukuthi stress futhi kahle ngi-waste mina ngi-waste but i-photo copy ngiyilethile emhlabeni ngoba ngisese strong but manje uyabo sengi-waste ngi-fucked up ngifile kahle njengoba ngithi ngife ngihamba So Skura, what would you like to see happening on Amanji? Especially sengikhulumela situation yasendlini. So do you feel ukuthi i-stepfather needs to take a responsibility? Abhekane naso avayo because it looks as if it's almost like he's the only person who can bring a closure to Lentola. umuntu emele angisize uyibhuti omdala uthola sahlala naye phansi samncenga yabona manje sengiyamngena ngamapozi manje mara akanqingeki bhuti omdala kunzima akanqingeki umuntu unemali nothi ngifuna imali yakhe angifuni imali yakhe mina ngifuna next yakhe mina ngifuna nje ukuthi angisize ngibuyele kulo muntu bengibuye mangaphuma namabhodlela lawa lapha eJardini lento engitshela ngayo lokubola okula emzimbeni kimi ngaphakathi ngaphela konke but not ukuthi same time mangaphuma phela lezi zinto lezi mazilapha phansi lapha kuthiwa ziyabola ngisho bhuti omdala so nje kusho ukuthi manje imithi abayifake lapha iyabola maye so ibola lento kusho ukuthi manje ibola phakathi mina emzimbeni kimi understand bhuti omdala udleka mina ngaphakathi Skura, have you ngayi toilet kayi7 ngibonile ngisongishaya up and down la up and down la angizenzi Buza la. angizenzi nothi amanzi amanzi ngiyawaphuza ngaphuza kuze ngidlulele boma 10 liter ngize ngidlulele yabo ngiso up and down lento yangikhawathi 69 tamina 2 69 usikhatha uphuma kube ngathi izinto hayi bhuti wami akusizinto ngiright bhuti omdala kusho manje lento isabophile ngoba ngisesekuleli jaridi noba ukuthi mangaphuma kuleli jaridi leliya manje ngizophuma ngithi ngoba ngikhulele la ngize ngifuna ukcrossa ngeMozambique bhuti omdala ngiyohlala khona ngizihluphekisa le ngoba sengijwayele impilo yala understand bhuti omdala Okay, Skura, let's shift it to a different perspective, Asemzin. So have you then tried to hold the bull by its horn, Gutiazin, come what may? Itin hambe, news totally says, now that the guy is not willing, he's not patching. Have you tried to say, Azin, Zoveleng Tolumuntu hambe sokupalapa, one way or the other? Have you tried that? Or no bhuti omdala ngikhuluma iqiniso lapho bhuti omdala angaze ngakuzama lokho bhuti omdala Gigafig Mkondon? no azange ngifike bhuti omdala ngoba manje umadala wathi makangibonisa makangitshela wathi akufuneki omunye umuntu ozogubha laphaya nami njengoba ngikusiza ngingize ngiyogubha laphaya mina ngoba lezi zinto strong phela lenyanga beyangilandelela ngathi inyanga yaseMalawi understand yena umadala ongisiza uzongisiza ukuthi ayenzeni adambise lezi zinto lelwane lezi abazifakile kimi understand not uthi nayo gubha lamabhodlela umuntu emela gubhe namabhodlela bekumele ngihambe naye lapha yana kumadala uTime bafike bamnika amakhatha ashweleze bese aye afika gubhe ngalendlela gubha ngayathela akuthela bese kuyaqhuma bese kuyaphela konke lezi zinto lezi bhuti omdala mara noma azothatha isikhathi uyazi mangakuthiwa ubeyahlubeka lenyama bozobona ukuthi lentwana le ikhawathekile le akutshela ngokuhlala nje ubona impukane nje sesizula nje uzibuza manje kake bani or manje kwenzakala no hlezi ngilukela igazi bhuti omdala Tamina 2
Understand? Okay, Skira, so you are saying ukuthi lento le idinga a stepfather because lento efase lapha Yes. inzima ukudlula ukwenza. Inzima ukudlula uwenza bhuti omdala le yasho ukuthi manje kudingeka yena ngobudala bakhe ngokufaka kwakhe izinto lezi avume ngomlomo wakhe ukuthi no mfana wami manje asiyeni kulo muntu okusizayo angase ngiqalile ngiyabona ukuthi bayakusiza uma kuyakusiza athi nami ngiye ngifike ngifaka amandla ngishweleze bese sibuyele lapha kuphumele izinto lezi ngale ndlela uba wazozikhipha ngayo umkhulu nayo ukuthi angeze ngizikhiphe mina into engizoyenza ngizosiza wena ukuthi sokusidambisa lento esemzimbeni kuwo phela sibulale nje but izothatha isikhathi ukuba right uzoba right but inkinga ulapha ejardini mawungaphuma kulelo jaridi leliya uchief uzoba ngqono understand nomqondo unokulahleka bhuti omdala yekulahleka ingqondo bhuti omdala kube mnyama straight Uyaspana Skira? ngispan bhuti omdala Mapis job uyawatsho. amaphishti akushuthi manje nokuya nje kulama shooting bhuti omdala nokuba nje ilama extra nje kuphela Besides extras work, background, ekasi, maybe ingadi, maybe car wash, no bengizenza lezo zinto lezo since kwaba nale situation le ngitshela ngayo bhuti omdala bengiya kushuthi manje nginale situation ingakakhuphuki ngithola but manje mase ngibona mase ngisebenzela abantu ngiyabona ukuthi man no labantu labo man baringa ngami labantu labo uyangi-understand uyawazi umqondo unjani abantu baringa ngami la uthi hey yambona lo muntu sekanjani ishintshile yambona hey what ngithi ayazi uthini sibetha ngizihlalele ekhaya ngakhwitha lapho ngashaya ama-piece job la ngithi ngisele ugwama full time yonke into ngakhwitha vele straight angisayi straight ngihlezi ngiqolela ukuzivalela endlini bhuti omdala umuntu ushuthi manje ngihlezi ngishaya uvalo uma ngizobona abantu abaningi ngishaya uvalo straight ngihlezi ngithukiwe bhuti omdala manje yabona ukuthi lento yangikhawatha straight sure. All right, Skira. You know what? I'll be frank and honest with you for Nasimzin. Sure bhuti omdala More than anything, you want to kill now. Yabo kusho ukuthi introspection yamasengiqedile sure bhuti is one is to get to a point whereby it's total solution in Skira. sure bhuti omdala So angeke ngikhulume ngazathi understand. ngiyakuthola bhuti Yabona? omdala sure At one stage in our lives, we all have been through or we've tasted a bit of a similar situation. sure bhuti omdala And then you get to a point ukuthi by all means necessary if you need to get usizo. sure So far my understanding is this is the only help okay what we pursue. Is there any other assistance wise problem spirituality wise? How far have you gone in terms of trying to besides ubaba lokusiza? Is there anything else okay wise bhuti omdala bengiya kwezinye inyanga bengiya bezihluleka bezidla imali kuphela bengiya kubathandazi ngiye baprofit uma uyangitshela ukuthi yakusebenza ngamanzi yakusebenza ngani bengingasazi ngoba nami manje bengifuna usizo ngi-understand bese ngidizi nami ngingasa-understand ukwenzani bengiya noma kubani but manje kwabona umuntu umbone ukuthi lo uyinyanga ne uyasiza but manje ngale ndlela siza ngayo awubi nalamandla lawo uyabona umuntu okusizayo wabonayo ukuthi lokusiza ngokweqiniso uyayazi into ayenzako uyamkhuthalela umuntu onjalo njengomadala ngiyamkhuthalela abantu bengiya nini angiyanga nini angiyanga ngi-understand ngibothi lento le badlala ngabo namadala azasho ukuthi labantu le bayenza abayazi bebadla imali nje kuphela lento idinga ukuthi nokuthi ukuze sizokwazi siyidambise wayenza umadala lento le wangibuza lezi zinto lezi ezikenzakala kumayela amaphupho afika kumayela wayenzakala njengoba usizwe labantu ngithi ngoba wangayenzakala athi manje lezi zinto lezi ezizwaka endlini nokugijima ukugudugudu ngathi gijima inkomo imfene ejardini yizo lelwane ziyaphuma kuwe uyangi-understand ziyaphumulele nje kusho ukuthi manje uyangithola sokuyarounda nje embhedeni yaround ezigugugugu phezulu uyangi-understand bhuti omdala bekenzakala into enjengalayo nje umadala ngisizile laba abanye bengayenzakali lento bevele nje kuthule hlezi ngisuke nje ngidedela mara since ngifike kumadala hayi hayi manje isibhangu futhi manje noma kuqala ngithi ngiyasikhokha hayi amabhuleti awasaphumi ngale ndlela bewaphuma ngayo manje so wane-limit you-understand sure so wane-limit manje bhuti omdala. Okay, so understanding then Skura is you came to vent out ukuthola usizo ukuthi wherever you can get assistance, or are you saying ukuthi no Hateb, let me stick to umadala and follow the process as slow as it is. I'm believing ukuthi there's a way forward kuyo, or are you saying
look at them, let us explore if there's any help out there. Maybe So It Podcast can assist me, someone who might be of I don't know. Look, honestly, personally, I wouldn't encourage ukuthi ugcine songasazi who's who in the zoo, which is which. Yes. Ongasazi ukuthi uzothile or relates A, B, C or D. You understand? Hence, let us then get the crux of the matter. Guti, I do understand Guti venting out, which is first step of healing. And then secondly would be, are you saying you want help from someone much stronger than Matala, even though you're still in the process now? Eh? What are you saying since you're here? No, but umdala njengoba ngilana umadala njengoba ngisho uyangisiza yini madala ne but manje nginokuba nani nalama doubts ngoba sesiside lesikhathi naye shothi manje ngithola ngokuba nalama doubts ukuthi no uyangisiza umadala but manje shothi manje ama doubts wami yazi mina ngifuna into efast kahle into engikhawathako leyo you understand kanti process masonginile ku process uthatha medication kumele uthathe step by step ukuze uzokwazi wenzeni usucceed ukuze uzokwazi wenzeni uhileke you understand bhuti omdala so manje kumadala ngizosticka wena bhuti omdala you understand ngizosticka kumadala bhuti omdala but manje makukhona abanye abayaziyo ukuthi maye lento ukuthi amabhodlela akhishwa kanjani uyangithola wena bhuti omdala lapha eJardini ngoba umadala yena angeke azaye wakhipha uyala don't nix. So say you get assistance, hypothetically speaking, ngiyakhona ukukhipha. Yes. Masiyalapha, do you need permission from him or singangena nje sibhodloze sidonse izinto siphume sambe? No, angizwe la bhuti omdala uze ngumsebenzi wakho awuzange uzobulala lapha eJardini you understand uzokhipha uzokhipha lezi zinto abazifakile lapha eJardini uzofika ngithi ushweleze wenze yonke into ushweleze bese kukhulunge naye ukuthi no angithi uhlulekile azange usakwazi so manje thina sicela ukuthi ushwelezele nathi ukuthi manje lo mntwana abe right bese kuyayiwa lapha kulama bhodlela manje ngiqala leli livaleleke lapha phezulu liyakhele lapha yathi phela mangabhasta lona kusho manje nazo zemkhalela phela naye akasekho sharp manje bengasumuntu manje sekumuntu nje manje shama alikheni yangithola manje lezi zinto sezibuyela kuye kancane but yena akaboni you understand. So now uyasaba in a way. Uyasaba kahle bhuti omdala uthi ish mangingathiwa manje njengoba usho ukuthi ngingagalaza or mhlambe ngaqhwala or ngashaya stroke or yini you understand uyasaba kwayena madala kunzima kuyo. Give me this picture. If a stepfather, God forbid, he passes on now, what does this mean to you? Maganga Shona, what does this mean to you? Does it mean it's the end of your life? Ngibona kwakhe analysis yakhe should he then passes on manje must say ubuyele ekhaya God forbid but mfethu lesikhosi siyakufuna mfethu ifuna kuyakuba isimene uzwile ukuthi umadala ubhodile what will happen to you now kule situation engoyi yeah manje no bhuti omdala nje umadala ngisiza ubhuti omdala futhi mina ngizoshila ngizoba sharp mara step njengoba ngisho ukuthi step by step you understand angithi mina njengoba ngifuna izinto ezifast ngizohila ngibe sharp bhuti omdala yeah ngizohila ngibe sharp. So nothing will happen to you should umadala angithi sesiyabekisa makangashona hayi lokusiza ngisho lo wasendlini ngiyakuthola ukuthi noma ngashona lo wasendlini bhuti omdala makangashona bhuti omdala ayikho into izenzakala imayithi sengumtholile umuntu o straight should manje uyaziko lento le but manje naye njengoba ngimtholile umuntu o straight wazi lento le njengoba ngiseselapha kulela Jarity amabhodlela angakakhishwa isazongindezela lento mangizohlala lapha ya mara mangachifta ngithole enye indawo lezi zinto zingashabalala shothi manje zobhizi so zihle lapha kulela Jarity sizohlupha laba lapha kulela Jarity because njengoba ngisizakala kanje angisizakali ngiwani noma gogo naye lamakhathakhathi ongatholako naye bayamsiza ukuthi no lezi zinto maziqhuma zingabuyi kuwo zibuyele kumnikazi ingakho umadala angazange ufuna ukuya lapha ngoba uyabona ukuthi no lezi zinto lezi zizobuya ngimi ndizibuye ngani ngihavokoze bese uyangithola mdala. Okay, Skura, asibeke so yasemzini. So you moving forward. Yes. Isipano lo kuyasifuna no. Isipano bhuti omdala ngiyasifuna. Okay, right. So are you saying to me i-option onayo as you proceed nomadala ukuthi alokusiza in a step by step slow process le kuyo ne? Sure. Then say now kuvela usizo la kithi. Sure. And itshele straight ukuthi bro mamela this is what it's going to happen ne sinyabekisa ne into engizoyenza I don't even need to come kini when you need to give me permission ungayi 20 tawa 40 tawa lami ne mina ngizokhipha lento leda kini
ngila and then mangikhipha izoqhumela umnikazi abhode, what would you say? What would you do? Sengikubeka in a very awkward position ukuthi as you pursue usizo, let me just test you ukuthi should in case you find umuntu ukuthi in all honesty I don't believe ukuthi in all situations there's no help. No, Hatebe, I believe lento leyo. Let's say as we speak like that, someone then says, Hatebe, usizo lukhona mfana ngithi. Mara operator ngenye indlela ukuthi umfolo asizakale ngoba naku ngiyazwela emntwini. So now let's say for instance, he says, untanga makanginike into yami, I don't need to come there because kuzosokola ukuthi umnikazi wendaba anikane ngepermission. I can just simply remove amabhodlela, nullify that spirit as operator lapha endlini and the altars lezi operator lapho. Mara ngamangali ukuthi kusasa makavuka mangiqeda ukuspana ubhoda umuntu. Would you take that kind of help? Wait. Before you answer that question, you must think twice mfana kithi. Right? Yes. Ngiyacela Skura, asingathatha imimoya. I'm not saying that is the case. I'm not saying that is the case. I'm saying now that you are here, you want to be assisted. Yes. Should you get such a thing, I'm not saying sama voodoo. Let me tell you one thing. We don't know the kind of people who are watching the podcast because it's international now. I understand. Yes. Atumutale Malawi. Ati no, it's fine. I can help him in Malawi. Yes. I can help him in China. Because these are things of the spirit in fun. You understand? I don't need to be there physical. If Mutanga Kunugusi aeroplanes, could I think about it? No, honestly, think about it. If Mutanga Kunugusi aeroplane for Muntu Wanat load and mailing in Paris, Upore Bonka Bantabai 30 something, 32 passengers in an airplane. Papa the Skura. That's all of them. You understand? So I'm saying to Ngelas Bonisane in this sense, should in case it happens that you get someone also strong to a point to go to, I just need a consent from you, Ngomlomo. It's an agreement. I understand, yeah. That's all. Maybe Melukabang is it because I had to be in fun. No. Yeah, that's all. Should that be the situation? Because we don't exempt it in Usizelvela. Like I know, cut. I tagatup kuluga uzobulala umntana. No. Magavel and then you accept I accept this help. Would you live with yourself? What would you say? Would you agree to that? No, put them sitting so and then umnikazi magayizo nempendulo. Say you say yes or no. What do you think will happen before you pendule? Whether it's yes or no, what do you think? Are you here to solve and to ask help from him? Or you're here to say, come what may, I don't care what he says, what he thinks. Because most of we Alexas, trust me, chances of good IEs and IBON are very high. Out of 10, it's 9. Out of 10, it's 9% good melaizo. Yeah. And then I'll tell you from where Uhatebe comes from. Uhatebe from where he is sitting, and that is why he's where he is right now. I will forever pursue for Ukolo and peace, Ekai, to say, look, I'm here, usizo good time I need. If this be a stepping stone, so what things okay, time I'm stepfather, some nalcon with it, so kupa tuso. And I don't know, I'm here because Buning is Sikuluma, Agzoagan. But I don't mean good melenguza bufumuntu pumutefmulenyaminyam. I refuse that. Hence I'm saying to you, yes, Skura, let us think of our intention because it can be you. Yes, I understand. So what I'm simply saying to you, Skura, is should you then, it happens. Maybe sometimes I see a podcast. Someone out there writing, here's an opportunity to go thing is this. Eating him sees a part goes of pumupefmulenyami. You understand? Yeah. Because where I'm sitting, if it's going to cost him Pulo, I'm not part of it. I'm being that serious, which I'm glad now I'm fanagit. I am not part, and it's not part of his auto podcast because we don't exempt to citizens of figure. You would agree to say, Ash, I'm phoning agree. Should anything happen, we're not liable for that, Tina Skura. Yes. So hence I'm asking you, with all due respect and sincerity, Mfana, should you get something like that, please be careful what your answer will be. Would you say yes? Or would you say, especially what if it's when it happens that I die? We should lente ibuela go
ukuthi uyenze, I'm just putting you on a tight spot. What would you do, Skura? Ngibe straight futhi mdala ne. It's up to you, Skura. This is on you, man. It's not on me. I mean, if you don't want to answer the question, please, all due respect, let it pass. Futhi mdala ngibe straight ne. Ngikhulume nje iqiniso. Angifana ngithi ngathi yakusinda Skura lento mfana singayeka. Angeke futhi mdala kusho manje ngivume ukuthi kuphume umphefumulo ngoba nayo nabantwana ngi-understand and manje umntana omzali umfowethu igazi lami ngi-understand yona futhi mdala. Into engiyilwelako mina njengoba umama aqalile ukungisiza ngicela ukuthi yena makayizwa azoyibona naye ngicela ukuthi afake isandla alwe. Hang on. Ngiyabonga. Bafethu lapha emakhaya, I hope you hear my brother very well and clear. Skura, tell your answer to that camera mfana ngithi. Bafowethu mina into engiyifisayo ngifisa ukuthi umadala ngicela ukuthi avume ukuthi no sikhumbuzo ngiyafuna ukuthi ngikusize and manje ngifuna ukuthi ngibe nawe kuwo konke ngoba ngiyabona ukuthi sondlula entweni eziningi lento yakulimaza so manje ngizokusiza ngicela nje ukuthi avume lo baba ngicela ukuthi la ukhona ngicela mawubona le podcast ngicela ukuthi nje uyifile lento engiyifilayo because manje kunzima kimi ngicela ukuthi ungizwe bese ngicela ukuthi usale ungizwela sekunzima sesiside lesikhathi 999 sekuyisikhathi eside baba 2026 manje baba please ngiyaqela ngiyakuncenga ngegama lika Jesus Nazareth yiba nami ngicela ukuthi ungilwele kule situation engibhekene nayo ngoba uyalazi iqiniso and manje iqiniso laziwa uwe nenhliziyo yakhe iyalazi iqiniso so manje ngicela ukuthi ube nami ungizwele kulobuhlungu engibuzwayo ngifuna ukuphenduka lento engiyiyo emhlabeni ngakho konke igama lakho nangimisebenzi yakho nangizandla zakho ngiyakuthanda kakhulu ngikhulisile kodwa egcineni ngeke ngilahlela izandla into engidinga kuwe vuma angithi uvumile umlomo vuma ukuthi sihambe siyothola usizo ngisizakale iloko engidinga kuwe ngidinga imali yakho ngidinga next vuma nje ukuthi uhambe nami ngithole usizo ngibe sharp njengomntana wakho omkhulisile wamthanda kodwa buhiqa lezi ezihiqile kodwa ngithi la ngikhona mina ngiyakuthanda ngilahlela izandla ngizondi ngidlala nawe ngidla nawe endaweni one kodwa ngicela ukuthi ungibheke ungizwele lobuhlungu engibuzwayo ngiyabonga. Yeah, bafethu. No ngiyazwela kakhulu. He has made his choice. No one has influenced the choice yakhe. We just give our own narrative as a podcast, and for the fact it's where it is, we will never under any circumstances give a weapon to someone to say go and finish the job. It can't. We will never advocate for intention with the Skura. Don't worry, we specialize in such a thing. Naye Nkemba, hamba kretum say usafarates enough. No. Let it be that ubaba nami senyamcelela umfethu ukuthi mayebona this film noma ezwa, I can assure you it will reach his ears. Ucelile uSkhumba, I stand with him for the sake of impilo, for the sake of progress, for the lineage yefamily. You do not know ukuthi masivala iphiwo zabantu sivalane ezenza njani nini makwenze njani. But I stand on his words to say, please, I just need your assistance. Please help me. Because as he rightfully put it, if you know the story and you say it's true what he's saying, he says you know what you did to him for reasons known to you. Usholezela lokho ukuthi ucela please cwethe kupa maluchu time out. So it's just not nice. It's just not nice. Ungasazi na ukuthi uzosiza umuntu uthini kanjani. So I guess lena ima ngahlala phansi ubaba wathinteka enhlizweni yakhe ukuthi yazini for whatever reason asingasabheki isizathu. Let us just then move forward ukuthi yazini Skhumba, let me bear the cost of what I've started. Sometimes the fear might be ukuthi ikstopper from kwenza into right. You told after that there's nothing will happen. Honestly, sometimes the fear does that to us. It's the fear of the unknown. After you do the right thing, mina ngitshela ukuthi mawuqeda kwenza into right uzosho kanti there's no nonsense like that. Once you do the right thing, then becomes a peace emndenini, and then we move forward. Only to find ukuthi uvalele a king in the family that will tomorrow help you when you are sick and you are frail in your bed of sickness. We don't know. But I stand on Kumba's words. Please, Baba, in question, please, ngicela uzamazo kaSkhumba, as he's asking to say he just wants you to help him with the situation. He's not fighting. He says he loves you. Umzwile from his mouth. And I plead with you to say, just for a second,
I guess ngenene ecathulweni zabantu esibalimaza empilweni ukuthi how would you feel, how would it be to you if something has been able play for such a long time? What does it do to you? Does it give you justice? Do you sleep well at night? Yeah, no. Mthomutso. Yeah, let us look at things differently. Yo, siyabhayiziseka bafethu emakasana, so much unemployment. Siyonke into eyinhlekisa embi umuntu omnyama. I tell you this all the time, guys. The Soweto podcast followers, staunch followers, ukuthi guys, siyonke into embi. Yonke into embi, literally speaking. You wanna talk about anything negative, thatha umntana umuntu omnyama umbeke la and you'll see it. But we're able to look at the people that we make money for them, who believes in our ability. Ondlebe ikhanyela ngokuthi, you know what, there's something strange ngabo Dak. uDak angakuthathela into yenza uMagic ibe successful angenzela imali, but they can't do that for themselves. Uzibuza kanjani? Why? It's the self-hate esinayo amongst each other. Uyabona abantu abayenza izinto ukuthi hayi lo sikakanamali sizondane sodwa. Makufika umuntu onenyuka, ngamla, mlungu wami, hayi ngumlungu wami, hayi ngamla yami. Thina singana next sizondana ukufa. We need to change that narrative, guys. Guys, please let us know. This is very interesting. Let us know what you think. What would Uskumba do, or what would you do in such a situation? Please, Bafetu. So it's a podcast paranormal show. Let us know what you think. Bafetu, share our stories. Don't forget to like, subscribe, hit the notification button. Skura, before I let you go, Mfana, someone who's going through the same situation as you're going, what would you like to say in short, just in closure? What would you like to encourage them to do? Who's going through the same thing, right? Whether young or old, ungathini masothi uxwayisa leyo muntu in situation? Bafethu kudento lena engibhekene nayo ne into engakutshela yona engayindlulisa ngithanda nje ukuthi ungazitsheli ukuthi sekukuphela komhlaba lokho sekukuphela kwempilo. Zama ukuthi uthole usizo ngoba usizo likhona, uzosizakala ube sharp, usucceed nawe empilweni, understand. Into ebalekile nje ukuzitshela ngaphakathi ukhulume nenhliziyo yakho, uzitshele ukuthi yazi uthini, enough is enough. Noma kunzima but egcineni kumele uhambise ukonwabo ukuze uzokwazi wenzeni uphumelele empilweni, usizo uzolithola ube sharp. Ungalahli ithemba, ungagcina sozwisele ama-drugsini, sogcina sofuna ukuzikhunga, sogcina sofuna ukwenza into ezisinaka, sogcina sofuna ukubulala loyo muntu loyo wenze leyo nto leyo. Mthethelele usaloqola kwendlula konke. Wena jabulela nje for solanke umphefumulo usahlangana nenyama. Yiloko bafethu ngizonitshela khona bafethu, big up uNkulunkulu khona, abantu abasizana ngokuyiqiniso bakhona and ababelievela kulento le ukuthi lento le iyasebenza and ikhona ubuthakathi bukhona, but bakhona abantu abakwazi ukuthi balwisane nabo ubudingoni bafethu. Bafethu ngiyithanda nonke bafethu, big up. Mashona ngangako eMsondra anginawo maningi, phakamisile iflag laseMashona. Salute nawo mpela bafethu, danku ngiyabonga. Ezasemashona. Ezasemashona bafethu. Thank you bafethu, ufikile Skura, uphakamisile ikhasi bafethu. Yeah bafethu, thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda nabo bafethu. Sanqayo support eSoweto podcast paranormal show. Truly and really we do love you guys, so we want to see the best of all of us, guys. If we can thrive holding hands together, hey, angazi, but yeah, not all hope is lost. Not all hope is lost. Please let us know what you think. Bafethu, like, subscribe, hit the notification button, and send us your comment. Bafethu, share our stories. Yeah, let us meet in the next episode. Sanqayo Bafethu Soweto podcast. Ayoba. Skura.